Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Sibika sisemlazi ezimisele esikoleni lapho bekunomhlangano we-MK Party obebizwe iPass 4 Phungula Zone. Kodwa-ke lo mhlangano engathi ubuphakathi co-coordinator no-convener kanye nobuholi be-Pass 4 Phungula Zone. Ake singene ngaphakathi sibone ukuthi-ke uqhubeke kanjani umhlangano. Comrades sesizoqala. So ukuze mhlawumbe nabasemnyango bavele bangene comrades. Mhlawumbe kungcono nivele bekuphumula abantu bezobona ukuthi siyaqala. Qale. Ngoba masithuli nathi sizixoxela indaba zethu nabo bazofunda abayixoxela. Uyabona Tata. Siyabangena MK siyabangena. Siyabangena MK siyabangena. Siyabangena. Santa. Qina MK qina. Qina MK qina. Qina. Comrades, umuntu akabingelele acele umholi bezone iPass 4 Phungula Zone buze ngaphambili sizama ukuhlela nje mhlawumbe bafowethu lamadesk mhlawumbe awukuwa ngaphambili noma uzodibela ukuthi bangani ngoba njengoba kumnyama amehlo nje nami akekho umuntu engingamboni noma engimbonayo umuntu mewumboni wePass 4 Phungula Zone uyazazi sosonke ukuthi esingaphambili why bese zale comrade wani umuntu angabonge ukuthi mayetela ukuthi ama comrade asondele ngempela ama comrade asondele
Comrades, kubalulekile ukuthi uma sibizwa sisabele ngoba comrades leyo nto sisuke siyibizelwe ibalulekile maqabane. Siyanihlonipha kakhulu, siyayihlonipha i-commitment eninayo embuthweni okwenza ukuthi ke maqabane sithi masinicela sisuke sinicela ngoba kusuke kunesidingo esikhulu esisho ukuthi sondelana. Siyabonga ukuthi nikuhloniphile lokho maqabane. Comrades, i-agenda yanamhlanje Yeah,